kodwa ngisabasakhona la ekhaya. Ngizobingelela abagcotshwa bethu ngenhlalo zabo mase ngibingelela yonke ihamende engcwele ngiyanyaza kunombhalo oseBhayibhelini uthi inhliziyo iyakhohlisa, ubani ongayaziyo? Mina Jehova ngihlola inhliziyo. Anomkhuhlane noma usaba ukuvala, ngicela usheba ngiqede uvalo, ngikhulume imisebenzi yakhe, ngikhulume nemisebenzi elingana nayo. Ngonyaka ka-2018 ngangihlala kaMashu. Kunomntwana wakaDlamini eShowe owayemngane nami. Lo mntwana kwathi ngelinye ilanga elele kubo walala ephila, wathi evuka ekuseni uma ethi uyavuka uyasukuma akusasukumeki, isingezansi sonke sesifile. Akhale athi ma khona into la enyaweni, ngicela uzongishaya inyawo. Amshaya umama wakhe inyawo, memshaya iyakhuphuka iza 812. Athi ma isise 812 ngicela uzoyishaya, ayishaye lento izwe ukuthi khona umuntu oyishaya, isuke izohlala eqolo. Ma ihlala eqolo avela goba athi mana ingulala eqolo. Kwathi sabamba iqolo isuke izohlala endlafunweni izomcindezela ikhanda. Athi mana ingulala ikhanda, ma ngicela uzongishaya futhi omunye akazongibamba ikhanda ngoba kwasevuke wonke umuntu kubo nobhuti bakhe, omunye ambamba ikhanda bengasazi ukuthi benze njani. Angifonele athi Thando ngiyagula mngani, angazi ukuthi ngenze njani. Ngacela imali ngibangagibela ngahamba ngayishowa ngoba wayethi uma ye-toilet wayebeletha ahambe e-toilet, uma yogeza beletha ahambe yogeza. Mangifika uyakhala. Kwakuthi uma njalo sekuzoba umthandazo ka-12 ebusuku, ethi uma uyaqala uyahlabelela ufuna ukuthandaza, wayengawuqedi u-amen. Wayethi uyaqeda u-amen ingane isisemnyanga isisukumile, isifuna ukuphuma iyahamba, ithi khona umuntu oyibizayo ezansi komuzi. Ubufulathele ugqoke ijazi, ufulathele kodwa akabonakali. Lokho ethi ngiphiwe woza sihambeni. Akhaleke uyothi uma umbamba wayengakushaya ngempama, mhlawumbe wawuyowela le ewindini afuna ukuhamba yakula muntu ombizayo. Ngathi ngafika bambamba, mase bembambile avele akhale kakhulu, akhale ahayize lokho, angazi noma mhlawumbe wayesevuka ziyipoliyana noma yini, athi ufuna ukuhamba. Umuntu uyambiza uthi isikhathi siyahamba, bayamshiya manje bayahamba. Akhala. Ngafika mina, mangifika ngithi kwenze njani, athi mngani ngiyagula, angikwazi ukuhamba, angikwazi kwenza lutho. Kodwa ebusuku wayevuka ahamba lo muntu afuna ukumbiza. Kodwa ekuseni mase kumele avuka basavuka. Imlenze yonke isiqondile, awukhona ukugoba ukwenza ilutho iqondile, uhleli iqondile. Wathi mayisekhala lento isimvukile lokho ihamba, umuntu mayebamba la ihambi iye kwenye indawo, athi shembe usungishiyelana. Vele ungithathe ongcono ngoba ubuhlungu esengibusile sengingaphezulu. Ngithi mina ungasho kanjani. Sithembela kuJehova. Kwathi kuSeptember sengibuyile ngathi mina ma buyani naye masambeni ongcono siye kuSeptember. Wathi ngeke mngani ngiye kuSeptember ngibuka amakhosazana abantu bemgidini, mina ngeke ngizokugida, ngeke ngisebenze lutho. Wamthatha uma bahamba baye enkosini. Athi baba awuguqi ngani wena? Athi baba angikwazi ukuguqa. Athi baba, athi khuluma kwenze njani? Akhulume asho ukuthi kwenze njani. Baba ambusisela amafutha, betha bamgcobe, ambusisela amanzi, ahambe ekhaya. Kwathi esekhaya ebusuku elele kwafika ubaba uthingo lamakhosazana. Lwathi mntanami uyafuna ngibonise lo muntu oganga ngawe. Athi njengamanje vuka sambeni. Eceleni kwakubo khona umoba, enhla komoba khona umgwaqo. Mayevuka elandela ubaba uthengo lamakhosazana amlandele.
athi ubaba guqa la mntanami uguqa uthandaze. Aguqa uMphiwe athandaze. Wathi mesathandaza athi ubaba sukuma ubheke ngemuva, qalaza ngemuva. Wathi beqalaza abone ubhuti wakhe omncane kunaye. La ahamba khona uMphiwe ubhuti wakhe uyacosha inyawo zakhe la ahamba khona uyacosha. Aphenduka uMphiwe amthethisa athi yeyi wena wenzani? Uyicoshela neenyawo zami. Athi ubaba mntanami guqa uthandaze. Aguqa uMphiwe athandaze. Esathandaza athi ubaba sukuma ubheke ngemuva. Asukuma abheke ngemuva. Uma ebheka ngemuva akusesiyena ubhuti wakhe enye indoda engekwazi ukisho. Enye indoda acosha iy'nyawo zakhe la ahamba khona. Wathi ubaba mntanami uyeke lo muntu oganga ngawe. Kodwa ngizomenza ukuthi aconfess ukuthi uyena oganga ngawe. Sonke lesikhathi avela akhale Nkosi, akhale wathi nephaphama axoxela umathi ma ngibone usibanibani ephusheni bengihamba nobaba uSinga lamakhosi sizongibonisa umuntu oganga ngawe. Wangibonisa-ke uShembe ukuthi ubani oganga ngawe. Kusukela lapho waqala waba ngcono wagcina esehamba. Ngonyaka odlule ngo-April ushadelela lapho. Namhlanje akagula kanali futhi. Lo muntu oyeganga ngaye usehambe esho ukuthi yena ubenzani sonke lesikhathi abantu agange ngabo bangakanani. Ngimsebenzi kaShembe, uShembe uyihlolile inhliziyo yomntwana ukuthi umthemba kangakanani. Kodwa wamthemba. Nathi njengoba silapha sicela uShembe simthande ngey'nhliziyo zethu, singamthandi ngemzimba. Size nje singazi ukuthi sizokwenzani. Kepha kuhamba inhliziyo ithi Shembe mina ngizokhonza noma kunjani. Ngizokholela kuwena. Ngicela uShembe asikhumbule ngoba kuzoba uDisemba ahlale kithi sizigcine. Nkosi